kunikeza uJesu udumo ngegama lenkosi. Kwisifiso sami ukuthi njengoba ngisashumela nemicrophone yami ikwazi ukuthi inikeze uJesu udumo egameni lika Jesu, ngizizwe kuma monitor ngegama lenkosi. Amen. Sikwazi ukuthi uJesu adumiseke kahle. Thank you so much baphathi babantu abasha for ukusihlelela inkonzo enkulu nemnandi kangaka namhlanje. Singabantu abasha sibungaza umsebenzi owenziwa akusebona kodadewethu oma no baba ababelwela le yankululeko yabo. Alibonga igama lika Jesu. But simbonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi lolu suku lwanamhlanje uJesu edumiseka kuma monitor ngegama lenkosi. Amen. Simbonga kakhulu uNkulunkulu for also giving us an opportunity to be part of the youth with an impact, a liberated youth with an impact in this generation. Cela shela baphathi bohlelo izandla ezinkulu kakhulu ngegama lenkosi. Baba Shukulase, angazi noma umusha enhlizweni noma umusha, kodwa ke siyambonga uJesu ngawe egameni lika Jesu. Amen. Ngijabule baba Mambulu, thank you so much. You know, khona izinto ongeke uzizwe mayishungayelwa ozozizwa umazixoxwa nawe. Amen. Sibonile la 7 mountains. Khona umndeni omuhle ngiubonile lapha, ngiyathandaza. Angazi noma singacela ni kumpostoli inkosi khonto eyenzeke ngolesibili, mhlambe ngesonto isalisi, uyabona, angazi. Mina ngiyayithanda into ezinhle phela. Amen. So angazi noma mhlambe umfundisi singazama ukuthi sibhale incwadi nje siyise kumpostoli, hayi impostoli sicela usalise usiqedelela umcimbi oqale ngolesibili ngegama lenkosi. Singavumelana bazalwana ngithi? Hayi. Lethi izwi lenkosi uma amabili noma abathathu bekhona bevumelana, malibonga igama lenkosi. No mama ngiyazi ukuthi mase ngoba ngizombona kuqala mina kunani ngizobe sengimnika nje Jesus. Hayi ke seyigcwele incwadi ngegama lenkosi. Amen. Cela bazalwane singene ezwini lenkosi. Namhlanje ngifisa intshumayelo yami sibingelela abasibukele live egameni lika Jesu. We are so blessed and honored for your presence ku live wethu. uNkulunkulu ngathi anganibusisa, anilondoloze, agcine ukuphila kwenu sisekhona sizwa izwi lenkosi. Ngicela ke sifunde izwi lenkosi. Cela uqala ngokuthi sifunde izwi lenkosi bese nginika indaba yami isihloko namhlanje. Ngibona odokotela, ngibona othisha, ngibona o-engineer, ngibona ama-advocate, ngibona o-nurse egameni lika Jesu. Namhlanje sizo unlock. Malibonga igama lenkosi. Ngibona o-businessmen, o-businesswomen, ngibona o-housewife, ngizwile, ngibona no-pastors' wives. Amen. Sibona nama-called women of God. Amen. Lokhu esikuprofethayo bazalwane kuzokwenzeka njengalokhu sikufisa. Yabona ukuba bekuya ngami bengizothi kuba kubizwe bonke abantu abasha bezela bezoprofetha phezulu kwempilo yabo. Uzoyikhuluma lento usuna 50, usutshela izingane zakho ukuthi namhlanje njoba ngiyudokotela kunosuku lwalungolesibili ngagqoka ngingakagqoki. You declared even to the atmosphere. Ngoba ezethu izinto asikhuluma emhlabeni kuphela, uma sikhuluma ziyabhalwa ezulwini. So mawugqoke namhlanje njengo anti osebenza ekitchen ngiyakuzwela. Njengoba nami ngifake kade ngitshela uEdle ukuthi ngikhipha uthayi wami kanokusho ongaphumi njalo. Ngoba ngimemezela ukuthi ngenzeka nje imeya elandelayo yalapha eThekwini. Uyabona nje. Isikhulu nje sikahulumeni esilandelayo. I'm prophesying in the atmosphere. Kungenzeka in 2 years, in 3 years, kodwa kuyogcina kwenzekile khona. Malibonga igama lika Jesu. Uyabona ngisho indlela engigqoke, ngisho indlela noma nginyathelo, uyabona kunyathela umuntu ogadwe ama-bodyguard. Malibonga igama lenkosi. I'm declaring into the atmosphere. Phela ngithina sikhuluma okungakenzeki njengento esiyenzekile. Futhi ngifuna uyibambe lento ukuthi ungayincishi ithuba lokudeclare ngempilo yakho. Ikusasa silikhanda singakafiki kulona. Malibonga igama lika Jesu. Simemezela izinto into the atmosphere emkhathini iminyaka iqhubeka kube kwaziwa ukuthi wena uzoba udokotela.
and the heavenlies will make means for you to become. Heavens will make means. Ngoba wena wafika ngomhla ka-16 wafike wakudeclare ukuthi I'm a businessman. So uma kunezinto ezivimba ukuthi uphumelele, izulu liyosukuma lime ngeenyawo lithi makwenzeke. You declare that you will become a doctor. Awunikhona bathandekayo. Noma ngabe isimo semali asenzeki, izulu lizosukuma lihlanganisa imali. Izulu lenza indlela ukuthi be khona imali yokuthi uyithola ususe medical school ukuze ufakaze ngokusebenza kaNkulunkulu. So lokho esikukhulumayo yikho esiyoba yikho. Asifundeni izwi lenkosi ngegama lika Jesu. Romans chapter number 8 verse number 31. Ningixolele nje ngiqala sakubanda mangiqala. Nawe ungazi ungabi nalo ithemba kodwa ngicela nje ungibekezelele ngoba ngumuntu wenjini yakudala eqala ishisiswe. Yabakhumbula uChrist oyidumisa usayogeza ukuze uyifice sifudumele. Nginjalo ke nami ngeka ngimicrobus yakudala le eyayiba netende wawuyidumisa iqala inqabe nje ukuduma iqala inqabe ukuduma yona izogcina iduma isiduma ugijima uyogeza udla ibreakfast ubuye musungena kuyona ufika usuthi ayike sesingihamba ke sekora nginjalo ke nami kodwa ngiyashesha futhi nokushisa. Asifunde izwi lenkosi Romans chapter 8 verses number 31. Verse number 31. Sasiyakuthini ngalokho na? Uma uNkulunkulu emi ngakithi, ngubani ongamelana nathi na? Uma uNkulunkulu engakithi, ngubani ongamelana nathi na? Ngicela ke ukupha isihloko sami, intshumayelo yami ngiphi isihloko ethi don't underestimate me because I am young. I have a big God. Ngangibukeli phansi ngoba ngimncane, nginoNkulunkulu omkhulu. Ngicela ukuphinda futhi, don't underestimate me because I'm young. I have a big God. Ngifuna ukukhuluma ngomuntu omusha onoNkulunkulu. You know, before ngene entshumayelweni yami, you must know ukuthi awufani wena nabantu. Noma ningakhule lokishini elifanayo, nidle iKFC nonke, but wena awufani nabantu. Umehluko ngawe khona into eyangena ngaphakathi kuwena engekho ebantwini. Isihloko sami mangithi don't underestimate me. Kukhona abantu azothi umuhlangana nabo baku-estimate ngeappearance bengazi ukuthi kuvalelweni ngaphakathi kuwena. Ngoba ibhomu ayingo size ukuthi izokwenza umonakalo omngakanani. Makuyibhomu nje as long as kuyibhomu kuthiwa abantu abavacate kuleyo ndawo. Noma ngingatholakala lokho okuncane kuthiwe kuginqika ibhomu elincane. Akube kusashona ukuthi elincane kuthiwa khona ibhomu. Angazi uma ngiyazwakala yini. So uma usakhona uyibona ungavuma abantu bakubukele phansi. Kodwa futhi ubanika iplatform yokubukela phansi. Angazi uma ngiyakhulumeka kanjani. Obayeka abantu, obanika abantu iplatform yokuthi bakubukele phansi. Ngoba mabe ngakubukelanga phansi into yiyo ngqo ngeke ivele. Ngoba bazange bakubukele phansi. So babavele bazi ukuthi kungenzeka noma inenhle. Kodwa make bakubukela phansi ungasuki ipresence yabantu abakubukela phansi. Labantu abakubukela phansi bona bazokwazi ukuthi bakutriggerishe into yiyona ngempela engayona le abayibonayo. So ngithi ke lana ke don't underestimate me because I'm young. I have a big God. I went to the scriptures. Fundisa uThixo. Sengiqalile ngiyashumayela. I went to the scriptures. Must check wonke umlando wabantu abenza imhlola nezimangaliso. Bambalwa abenza sebebadala. Bonke it began at their young age. At the same time, asibuyele kuJesu lo esingaye namhlanje, when Jesus was 12. When he was 12 years of age, kwangena invitation kuma wakhe. Mind you, le invitation ayingahlangene noJesu, kodwa into yayi kuJesu yayiforce izinto.
lo mama oyamenywa emshadweni wasekhana laseGalile kumnandi kanti khona umama omenywe ehamba nomuntu onento evalelwe ngaphakathi kuyena. So uma sekukhona umuntu onento evalelwe ngaphakathi kuyena noma ngabe iwayini lalizokwazi ukuba lasta umshado wonke ngoba usekhona uJesu akube khona umonakalo wenzakalayo kuzalungisa. So every time uma kuzoba khona noma ngamnandi kangakanani makufanele kuvela amandla fanele ibe khona into ezokonakala. Khona intwana efanele ibe ingijikhwebu nje kungacaci ukuthi kwenzakalani. Imagine ngoba kuthiwa lana kulomshado kwakunomgcini kudla. Kusho ukuthi kwakuno chief akuthiwa chief caterer. Kwakunabantu abaphekayo kodwa khona ogadile ukuthi izinto makuthiwa kuyancipha afaka istock. Kodwa kwenzeka kanjani kuphela iwayini ekhona umuntu ogadile? No, alipheli iwayini ngoba khona umuntu ogadile. Liphela ngoba khona umuntu ofana vezwe. Khona umuntu okhona la ekufanele kuqhuma into ngaye. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu ekhona la angikholwa umfundisi uThixo ehlele ematafuleni ngoba ngiyengibona ama-invitations ebhaliwe ethi regret no children. Kusho ukuthi ingane umufike nayo bona ukuthi uyibekaphi ngoba la ematafuleni kuhlela abantu abadala. Kwasho ukuthi kulezo ingane ezikhona khona ingane eyingane kodwa enento endala ngaphakathi kuyona. Awungathi ngizoshumayela namhlanje. Lithi izwi lenkosi uma bephelelwa yiwayini bagijima mabephelelwa yiwayini uMaria uyesu baphelelwe yiwayini uMaria uya kumuntu amaziyo ukuthi unento. Mayefika kuyena mfundisi uThedi uthi kabanalo iwayini. Mind you akaqala yotshela abanikazi bomshado uthi ngine solution kodwa uya kwi-solution iqala uyo report ukuthi iwayini abasenalo. Ngamanye amazwi uthi ngiyazi ukuthi khona into ongayenza nangu uJesu uthi uJesu mame ungene ngani kokwami. Enye translation ithi sifazane it is woman kanjalo angikho ke lapha kodwa ngikulento yokuthi uJesu ukhona liphela iwayini ukhona umuntu omaziyo ukuthi ukhona angenza akaye ebantwini iqala uyobathetha khona umuntu engimaziyo uya kumuntu fika ukuthi kabanalo iwayini. Mayebuya uMaria esedisappointwa uJesu amtshela ukuthi ungene ngani ngokwami ngoba isikhathi asikafiki. uMaria uthi into yakho ayidingi isikhathi, into yakho ayidingi sona isikhathi, idinga isimo. Sekunesimo manje into yakho uma ukuthi wena uthulinda isikhathi mina engatshelwa ngingakakukhulelwa wena ngatshela ukuthi yini le ngiyiphethe la. So njoba ngiza kuwe njengonyoko nje anginandaba wena noma uthi isikhathi sakho asikafiki kodwa into mina engatshelwa ngayo yafuneka manje. Nikhona abathandekayo into engayikhulelwa ngingalalanga nandoda ngatshelwa ngayo ngatshelwa ngezimanga zayo yafuneka manje ukuthi isikhathi asikafiki kodwa lento wena ongakayiboni mina ngiyidinga manje. Wasuka uMaria wayotshela abantu wathi hambani mase nifika nihlala phansi nanoma yini ayisho. Kusho ukuthi ngineshow yokuthi sengiyitriggerishile leyanto akusezusukuma uJesu kodwa sekuyinto ekhathaya mahasini sekuyinto ezosukuma izomletha into noma isikhathi singakafiki ngokusho kwakodwa into izofuna ukusebenza noma isikhathi sakhe singakafiki kodwa into izofuna ukuvela. Don't underestimate me because I'm young. I have a big God. Uma uJesu esuka efika akasho ukuthi uma ungitshelile ufika ireport yokuqala ithi noma yini ayisho yena oyenza. Mayefika ufika vele ba ready inhliziyo zabo seyilungele make bakhuluma izwi make bakhuluma nje izwi siyokwenza kanjalo. Mayefika uJesu uthi uJesu landani imphongolo kodwa ngeke ngikwazi ukwenza lento engekho owazi kangcono. Wathi hambani nilanda umgcini wokudla. Mayifika umgcini wokudla uJesu wathi landani imphongolo ifake namanzi. Wathi mgcini sengikwenzile kwami. Bazalwane uJesu ebuncaneni bakhe akayi-underestimate anga yena into ayenayo. Ngicela ukukunika itip yento engabhalwa ngeBhayibhelini. I'm sure umgcini wokudla wathi le ngane ithini underestimated power. Mayifika uJesu kathi we lo mama ucansi siyadlala la si-serious thina la si-serious thina sifuna iwayini thina labantu bayahamba manje abantu kumnandi abusekho kanti abazi ukuthi sekusukume umuntu ebuncaneni bakhe bunjalo
kodwa unento uzolungisa izimo zabantu abadala, uzolungisa izimo zabantu asebehlulekile, uzolungisa izinto zabantu asebe discouraged. Yabona mayifika uJesu akazange abe nepride, wafika athi nje mabeqoqa izinto asethi ke thatha amanzi niwafaka bawagcwalisa amanzi, asizwe umphongolo yaba mngaki. So kwakuya ngokwe capacity yabo ukuthi bafuna iwayini elingakanani. So into yokusebenza ikhona, shoda ngezitsha. Noma ningalanda ulwandle nibekela ngizonika lento niyifunayo. Mabe lethi izitsha la wathi uJesu shona khona taste, maye taste akasashi wena ngani, usethi wena ugcine. Bazalwane, if ufike endaweni uba underestimated noma ubukelwa phansi, ungabi discouraged, linda ama results ukuthi iwona azongiphakamisa ama results. Manje lento yethu inkulu kakhulu ukuthi thina singaba phansi ibinkulu kangaka yona. uJesu ngiyakuxoshela nje ngizodlula khona manje kuJesu, ngiyakuxoshela uJesu mayisebenzile iwayini asizwa kuthiwa waphuma wabreaka wathi ngubani mina ningibone kahle mina emshadweni ngifike ngenze iwayini. I believe mfundisi utheni ukuthi mayiqeda ukwenza wena abantu sebephithizela emshadweni waphuma uJesu waphindela wayekwenza into akade ifikela. Ungathi ngoba ube yisolution wherever la ube yisolution khona bese uphuma usuthi akho lutho olungenzeka mina ngingekho. Ungathi ngoba ukhona la esontweni mhlawumbe uyacula nakuworship team uthi angizoke ngibavale ngizoke ngihlale phansi ngifuna ukubona ukuthi kuzoculwa. Kukhona abantu abala endlini abanento engaphakathi kubona balinde wena ugudluke kuvela isidingo ongene bona. Ungacabanga ukuthi wena mawubukela phansi abanye ngeke kuphume lutho kubo. Noma uyasharish day namhlanje angizweli Nkosi yami engathi nje ngayihlala ngifuna ukubona ngoba imino nesmile esihle ngifuna kuyofika isiqubu esingapheki kwakho mntanami sithi can I join the ushers ngoba sekuvele isidingo kwaqubuka into yasebenza. Now uma ngifuna ngiyangena ke manje itshumelweni yami ngiyangena manje itshumelweni yami ngifuna sibuke uDavid. uDavid was the youngest among his brothers. Lithi isiloko ngoba khona impi, I am young, don't underestimate me. I am young but I have a big God. Into yami lapho nje noma ungavela ukuthi I have a big God uyeke estimation ngoba isingisi sibuye sithi uvela ukuthi I have a big God. uDavid kuthiwa kunempi lapha ya entabeni bese kuthiwa kuhambisa ukudla, wahambisa ukudla uDavid azi ukuthi unento kade imsebenzela into ehlane yamenza wabamba ibhele walidwengula yamenza wabamba ingonyama wayidwengula wayikholwa lento anayo ukuthi inkulu lento iyasebenza lento. Mayisuka kanti uDavid njobe ethunywa abazi ukuthi isidingo siyafuneka phezulu, bazi ukuthi abalambile abafowabo cha abafowabo balambile yebo kodwa khona isidingo esidinga umuntu onento ukuthi akufike umuntu onento ukuze kuxazululeke lenkinga uIsrael abhekene nayo. Lithi izwi lenkosi mayekhupha uDavid wafika uDavid wabanika abafowabo isingi waseyabuza kwenzekani la bathi hey sisempini la kufa abafazi kufa amadoda konakele. Into kaDavid yathi angisabuyele emuva, yathi into ayangisakwazi angikwazi ukubuyela emuva mina. Bam underestimate abafowabo bathi wena uyaphapha njalo. I-underestimation yangamphoqa yangamenza wakhohlwa into anayo. What give me a chance, I want to show you a big God. Give me a chance, I want to show you a big God. Lithi iBhayibheli wadonsa indwa imane yakhe washona khona kumfilisti. Umfilisti wenza iphutha naye ngokum-underestimate. Wathi uyintotho viyana kwadinwa into engaphakathi, kwadinwa into egcwaliswe awubazani khona kodwa abantu abasha kwadinwa into umuntu ombethwe noma engangadinwa niyadinwa into ifuna ukuyiprove ukuthi ikhona. Yathi into ungabisahlehla mfana kithi wasondela mayisondela umfilisti wathuka impi wezwa uDavid wayizwa kabili lento wafika wayizwa ngenyama wayizwa nangomoya ukuthi ayikhona lo uthuka abantu basekhaya kwadinwa into yangaphakathi. Yathi ayike angithukwa ke mina akusho uDavid kushinto esibona ithuba lokusebenza
nikhona abathandekayo. Uma uDavide ethatha indwayimani yakhe abafana bathi hey lalela la uzofa kufa amadoda lapha ya kanti abaza kusayi yena uDavide kodwa sekuya into enamandla. Don't underestimate me because I'm young. I have a big God. uNkulunkulu mayesefuna ukusebenza bafowethu usebenzisa bona abafana abancane namantombazana amancane ukulungisa imindeni ekade yayihlekwa isitha. Usebenzisa bona abafana abancane nabafana abadala, abafana abancane namantombazane amancane ukubuyisa isithunzi samakhaya athukwa kwathiwa amakhaya aphuphile angelutho. uNkulunkulu afaka uJesu enhlizweni yomuntu athi umuntu sengimfumene uJesu eyinsukwini zami zokuphila ngizofunda ngenkani, ngizoyi-obtaina le diploma ngenkani. Yini ngifuna ukuyoprove ekhaya ukuthi kuyenzeka. Uma uNkulunkulu engakithi ubani ongamelana nathi? Neziqalekise ezashiwo kwathiwa la ekhaya abantu bakhona ngeke baphumelele. Nginento engiyitholileyo, lento engiyitholile ithi ngizoya esikoleni ngifike ngifocuse ngiphase ngigraduate ngigqoke ijazi lami ngibuyele ekhaya ngiyosho ngithi iyaphila lento. Uma baqalekisa basho bathi ingane zala ekhaya angeke zisiqede isikole. Don't underestimate me because I'm young. I have a big God. Iqalekise ezashiwo ayikhona egazini lami. Mkhulu ongakimi kunalo sezweni. Ngizoyinqoba abantu bamangala ngiyinqobe kanjani. Kukhona into edinwayo ngaphakathi kimi. Ngiyafana nomzala no auntie no malume siyalingana mhlambe ngokwe age kodwa khona into engafani. Mina ngingenwe emoyeni wami noma bengamemezela imemezelo bethi bonke abaya university babuya nezingane ngoba lo ngakimi uyangilwela izimpi angeke ngibuye nengane kodwa ingane engizobuya nayo igama layo udegree. Igama layo ingane yebo ngizobuya nayo kodwa kuyona lefaka amanapukeni ile ngane evula ama-opportunities. Ingane yebo ngizobuya nayo kodwa ingane engizobuya nayo ingane ebizwa ngokuthi uprogress. Yebo ingane ngizobuya nayo kodwa ingane engizobuya nayo akuyona ephuza ubisi kodwa yile ekuthiwa qualification. Noma bengathini mina nginoNkulunkulu. Ikhona yini into emahlweni uNkulunkulu wami na noma bengavala uthe ngiyohamba phambi kwakho ngihlelemba amagebhugebhu ngivula iminyango evaliwe ngikhahlela iminyango yethusi abavale kodwa khona into ekimi ezongenza ngiphumelele. Don't underestimate me. I have a big God. Ungangibukeli phansi ngoba ngimncane ngoba khona omkhulu ohleli phezu kwekhanda lami. Akukhulumela into bese ngiyahamba. Uma uNkulunkulu ekuwe noma ungamncane maye mkhulu akakwazi ukuyivelela yena udinga wena avele ngawe. Uthi uDavide mayefika lapha ya wakhuluma isimanga uDavide wangakhuluma ngobaba wakhe uJese wangakhuluma yeke lento yolokhu uchaza ukuthi wena uzalo ba ake ukhulume ngoNkulunkulu yedwa nje uthi mkhulu ongakimi. Bathi wahamba udadewenu uyamazi uNozipho waya eGoli wafika eGoli wangasebenza wangawuthola umsebenzi uthi yila engiyakhona angifani noNozipho mina khona into engaphakathi kumina enkulu kunezinto zonke. Mawufika lapha eGoli mntanami ufika ukhuluma amazwi athi mina ngiyumntwana kaNkulunkulu bathi hey lana akubuyi aliye libuyayo la basho lawo magama uthi mina nginoNkulunkulu basuthi Romans chapter 8 verse number 31 pho besiyawuthini na uma uNkulunkulu engakithi amadimoni enhlupheka ngamelana yithi na athi na. Uphinde uthi Romans 8 verse 31 kusho wena sewubuzwa ubunzima bokufunda sewubuzwa ubunzima bokuhlala erest ungenakudla
uthi besiyawuthini ngalokho na angeke sitshele abantu ukuthi ukudla kukho angeke sitshele abantu ukuthi uNSFAS asiqualifyelanga angeke sitshele abantu ukuthi amabhasari depleted kodwa siyobatshela into eyodwa ukuthi ibhasari noma ayikho kodwa khona omkhulu ongakithi ongavula iminyango ngithola ibhasari lalela wena uncane kodwa unoNkulunkulu omkhulu hamba uyongena la ekuthiwa ngenwa khona ungangeni ngegama lakho izwi uDavide uthi wena uza kimi ngenkemba uza kimi ngomkhonto uthi angizi kuwe nangegama lika baba wami uJese uthi angizi kuwe nangedwa imani kodwa ngiza kuwe ngegama lika Jehova omkhulu. You have underestimated me because I am young. Let me show you my God. Lithi iBhayibheli wasondela uDavide wanqoba umfilisti hayi ngamandla akhe ngoba yena he was underestimated. uNkulunkulu omkhulu kuye wasukuma wama wathi ngiza kuwe ngegama lika Jehova uNkulunkulu wami. Lalelani bazalwane izinto ezahlula esizalwa nabo angeke zisihlule thina siyoba ine generation ethi forward ever and backward never. Bathi wenza ngani bengiyothina ebantwini uma nje uNkulunkulu engakimi ubani ongamelana nami ngisho abathakathi bangakini abathi mawubuyile rest bathakathe uyovuka weqele ombhulele ubuyele esikoleni uyophasa bathi wenze kanjani uthi uma nje uNkulunkulu engakimi ubani ongamelana nami ubani ongamelana nami ubani ongamelana nami shuthi angithembi amandla ami ngithemba lo ongakimi ngoba leli verse ngolifunda kahle mfundisi lethi uma nje if God is for us so siqikelela ukuthi abe ngakithi siqikelela ukuthi abe ngakithi mayike kwaba ngakithi ngisho kungeza noma ngabe wazalwa kababa wakho akuphika ngisho kungeza lamadimoni athi uphikwa isibongo ayofika bounce ngoba kuMunkulunkulu uthiwa hawu Nkosi yami mntanami besifisa ukuthi engathi ungenzela umhlonyana ukhuliswe ngoba ekhaya bajethi zonke lezo zinto ayisakwazi kumelana na ngoba khona uNkulunkulu ngakini webafowethu igeneration yamanje uma ingabamba uNkulunkulu abe ngakuyo iyowisa indonga iyowisa imithangala. Niyeka bafethu ukukholwa ngetrend uyeka ukukholwa ngobungani ake ukholwe nje ukuthi mawungakimi. uDavide uphinde wakhuluma amazwi wathi the Lord is my shepherd wathi uJehova umalusi wami wathi angiyikweswela wathi noma ngahamba esigodini sethunzi lokufa angiyikwesaba okubi yini eyenza ngingesabi ingoba yena unami kusho ukuthi maye nami ayikho into engangehlula maye nami noma bangihamba imigodi bayengibona sengingaphesheya uma nami uthi ngiyoba nawe noma udabula elangabini lomlilo alikushisa angishi ngoba ngingcono kodwa ngishi ngoba yena unami uthi ikhukhula azikukhukhula azingikhukhuli azingiyeki ngoba ngingcono kodwa singiyeka ngoba khona omdala kunazo. Ngiyamemeza namhlanje ngithi may God raise a generation that will be full of fire njengoShadrach noMeshach noAbednego izimo zithi iphambana bathi asisoze senze okunye besiyothini ngalokho na uma uNkulunkulu engakithi ubani ongamelana nathi. Bathi Nebuchadnezzar mawusifaka emlilweni sifake uma siphuma kuyosala kwazeka uma singaphumi kuyosala kwazeka. Kuthi angisho namhlanje ngithi don't underestimate me because I am young. I have a big God. Alright, hambe yobuza uJoseph. uJoseph abafowabo bahlangana ngaye bamthatha as young as he was bam-underestimate ukuthi wena ungathi wena ungathi thina sokhothamela wena bamthatha bamfaka emgodini. uBig God wathi no. Bamthatha bamfaka emgodini uBig God wathi no. Bamthatha bamdayisa kanti abazi ukuthi kusebenza kaBig God ukuthi wena umkhulu kunami. Bamthatha bamdayisa mabemdayisa kanti abazi ukuthi bamthatha bamyisa kwidestiny yakhe. Mabemisa kwidestiny yasala indlala yangena ekhaya
mayiphuma uphuma kabuhlungu. Unganqeni ukuphuma kabuhlungu emndenini wakho. Unganqeni ukukhaphelwa ozakwenu. Unganqeni, they are pushing you to your destiny. Bakuphushela ekutheni umone uNkulunkulu omkhulu. Lithi iBhayibheli yafika indlala. Mayisifikile indlala ngapha uJoseph wakhushulela isikhundla waba uyena udistributor of food. Abafowabo abamkhaphela bangenwa indlala. Ababemxosha waphatha la kunokudla khona. Maye phatha la kunokudla khona bafika bezocela ukudla. uJosepha wababuza ukuthi nisangibona yini nemali ababemdayise ngayo seyaphela. You underestimated me because I was young. A big God uthi angimemezele namhlanje ngithi don't underestimate me because I'm young. Ngingebonakala manje kodwa my time is coming. My time is coming. Kwaba uyena manje onika ukudla abantu abamlahla. Hey, ungathandazeli ukuthi bafe. Abathi uzobuya euniversity ungasiphethe certificate. Thatha certificate uyakubona uthi you underestimated me. Ngibuye nento ngingabuyanga ngokuqonda kwami kodwa ngibuye nayo ngoba kimi there is a big God. Somebody say don't underestimate me. I have a big God. Lo nkulunkulu esinaye ulwa aze alwe izimpi silele. Bathi besho bethi ngeke uphumelele alwe uNkulunkulu uphumelele beshilo. Awungathi ngamemeza namhlanje ngithi silesi sizukulwane esiyoba nemali siphume emakhaya ngenamali. Silesi sizukulwane esiyohlala kuma suburb ekhaya kusemakhaya ngoba kwenze njani. I have a big God. Lo nkulunkulu esimkhonzayo unamandla okwenza izinto abantu abangakwazi ukuzenza. Abantu bazohleka athi uNkulunkulu keep the faith mntanami. Isikhathi sizokwenzeka. Incwadi kaIsaiah ithi when the time is right I the Lord will make it happen. Kushiwo kubantu abaziyo ukuthi I have a big God. You know, when you have a big God, I will be intimidated nangeroom. Ungena roomini beshilo bathi hayi akusathathwa umuntu. Uthi I have a big God. I don't try. Angazoma niyashumayezeka yini? Abantu abano big God ababi intimidated. Bangena kuthiwa hayi kuvalwe izolo bathi namhlanje mina ngiyakhona. Uvuka uthatha iCV yakho uyithuntuthi uyongena nayo kwamasipala sekushiwo kwathi akusaqashwa. Uvela ufike ube wedwa kanti God is opening a space for you to be alone. Ngoma nibaningi niyawacika namandiya. Nifuna ukufesa nonke nibe bo 7. Afika manje bathi qhathi we baningi hambani nonke nibuyele emuva. Kanti wena mungalindi babuye mabebuyele emuva ujike wena. Uthi yangikhona bathi do you qualify? Angisaqualify majikisile bonke mina ngiyazi ngidinga abantu. Kusho umuntu ono big God. Othi ngixoxele umsebenzi engisebenza namhlanje ongiholela ngu-applyelanga. I was available. Angizange ngu-applyele. I was available. Kwakuyimina engangiya kuwona. Angizi kunitshela ngangiya khona kuyiwaphi namhlanje. Kukhona la ngibonile khona la uya khona. Hey ngayikhipha imfihlo. Ngibonile khona la uya khona. I was available. I knew my God is big. I knew my God is big. Khona la uya khona ngihamba nawe. Manje bagcina sethi no. Lento yokuhamba ngabonakala kwenzakalani. No ngena manje you are permanently employed. Lalela man. Akushiwo umuntu ongazamanga. Ushiwo umuntu owafika ukuthi hayi namhlanje asihambi namhlanje buyele ekhaya. Phinde uthwe namhlanje siyahamba asikude siya la eduze uthole lokho okuthela ngaleso sikhathi kwafika isikhathi sika big God usebenza. Wathi big God yabona ke ngiyakubona ukuthi userious. Yavuleka ipost eyayingekho. A big God will open a post for you. Engazange engekho mangithi engekho kube nesidingo manje kube nesidingo sithi no angikwazi kumdedela ngitshela ngami nje uthi angikwazi kumyeka lo
Hayi bazalwane, when you have a big God, uzokwenza izinto abakini abangazange baze bazenze. Noma ngabe uqhamuka from a disadvantaged family, ungayibukeli phansi, you have a big God. Nalento ukuthi wena udiscourage umuntu oyedwa ucabanga ukuthi umhlaba wonke usuphelile. Umhlaba ukakapheli. Yes, you tried wayenza learners wayifeya phindela khona. You have a big God. Isikhathi se generation manje eke shangasho wasilayo ehlele ekhamsile njengenze lutho. You are not busy. You are not trying anything. How? Ngikhuluma manje. You are not trying anything. Uhlelo lithi Nkosi yami uyabalungisela bakhe isinkwa besale uyodla isinkwa kuphela. You will never have money. Ayaphuma ama-post ama-tender ko-Etia ko-bani ku Black Kids ko-masipala othi Nkosi yami mina nje ngumuntu wezandla ngumuntu nje yabona unginika amakhanda ngiyakwazi ukuluka amakhanda but awukwazi ukudla lapho because uhlele ekhaya. You expect people to come to you. Awukazi wena phuma siswa bhuti wami ngakugunda ikhanda bhuti wami musumgundile konke bese ixoxa nompostoli ukuthi labantu bamasaloni ba very clever. Afakutshela ngizokugunda athi ukugunda u300 kodwa mangizokudaya u350 bese yak-encourage ukuthi daya. Bese u-encourage uyena excuse me noma ufaka udaya hawu konje ubuthe ngeke udaya sengize ngawufaka ngeke uzuthi ukhiphe uzowu-add lo 50 rand. That generation you must be street smart la uyamwashela umuntu uyam-ayinela uyawasha uya-ayina uyaqeda uyiqeda i-ayiningi uyayilanda uthatha ibuye kusasa uzothi mebuya kusasa lezi ade ayigqoka izolo uzoyibuyisa la. You keep getting money. You have a big God. Enye into esenza sibe easily underestimated ungazazi ukuthi siwubani. The way you dress, hamba ngathi uyisalukazi nje, hamba ngathi uyikhehla nje uyahlanganisa awuzazi noma uyaphuma noma uyangena. Who is going to hire you njengoba uyinuku nje? Who is going to hire you? Ngoba musufikile bayakubona ukuthi ngathi awuzange ugeze, awukamanga nasekhanda, nento oyigqokile ingcolile, babona ukuthi okay lo muntu ngabe siyamenza i-receptionist. Simbeke i-reception asiwelcomela abantu. Kodwa first impression lasts. But no asikwazi ukubeka lo. Bathatha umuntu ongakholwa ofike esmart. You come to church intombazana uhudulo phaqa ukuthi ufuna umshado. You come to church uya brother kuyanikelwa unikeli kodwa ufuna intombi zethu la zishade nawe. Ingane izobuthi makunikelwa awunikeli, makupletshwa awuplethe. Ngabe ngiyodlana ithi nje intombazana ukuthi usathi uyafika ithi nje no ungakasho lutho. This is a platform. This is a platform ukuthi ube yilento ofuna ukuba yiyona. When you come to church uze ngathi uze office, fike ngesikhathi. Akwasebenza ngithi uyazitrainer. Uzitrainer ngasemsebenzini kaNkulunkulu uyayitrainer. Ukuthi one day ngizovuka ngo6 ngemsebenzini. Ake ngivuke ngo6 esontweni ake bafike sengihleli ngithandaza ngi-intercede. La kuyokhulunyizwa elikhulu kuthiwa this year is a year of abundance. Oh mama bonke bayifumana abundance bese our young people bahlehlele emva bonke ngoba they are lazy. Ukuvuka nje ubhaka amagwingi wadayisa la usebenza ungazi yoma emgaqweni wadayisa la usebenza khona bazi ukuthi abangenayo abangayiphathanga lunch balithola kuwena igwinyi ngo350. Uma bengenawo namhlanje bakweletisa ubuyele emuva nendishe empty kusasa uyabuya collector imali yakho. You are smart. You have a big God. People will underestimate you ngoba nawe awumazi uNkulunkulu onayo. Malibonga igama lika Jesu. Many opportunities are open. Afuna abantu abazongena kuwona abangena abantu. Uyabona khona nana nakhuluma naye bathi mina nje basa ngibona ngathi nginesicwathi mangike ngakhuluma nomuntu uma ngamtshela ukuthi ngifuna umsebenzi uvele nje ngicela ngasambona kuWhatsApp ngasamblog ngambuza umbuzo wodwa ngathi i-man of approach yakhe injani ngoba ukwazi ukuthi ufika ngibili ukuthi cela umsebenzi ngoba ngizongitshela kahle bala ukuthi ngiyaqasha la. But if you have a man of approach sawubona baba niyaphila siyaphila wazoqoka kahle baba umsebenza kuphi sengiyakutshela usebenza endaweni yokuthi Nkosi yami ngiyacela baba makukhona nje bese uyamchazela nokuthi lo muntu uhamba nento othi umhloniphile. Akakubuzanga nokuthi uyaqualify uhamba nento othi umhloniphile. Mayifika ekhaya
avele mayifika emsebenzini kuthiwe nje sidinga nje umuntu ozosingenisela abantu nje e-restaurant noma ikuphi kufuna umuntu akhumbule ismile sakhe ahlangane naso athi khona ingane engihlangane nayo enesmile. You don't qualify. But your manner of approach made you to qualify. Ngoba nalo big God esinaye ngeke uhambe uthi I have a big God, hire me. I have a big God. I have a big... No, you don't do that. I have a big God. I speak in tongues. I karabashanda. I sebenza indaba yokarabashanda kulo mhlaba esiphila kuwona. Lento yakho ukuthi wena mina Nkosi yami mina nje I'm filled with the Holy Ghost. No. La Holy Ghost siyayifuna emsebenzini kufunakala ama results. La nake siyayifuna Holy Ghost, la siyayifuna ilimi, la siyayifuna emsebenzini. Fanele ube competent emsebenzini. Fika ngesikhathi. Njoba ungafika ngesikhathi la esontweni uzoqala kanjani usebenza? Umsebenzi wakho ulinda ukuthi la ongaholi khona uqala uyiphathe kahle khona. Sontweni uyinto nje mina nje wenzani sontweni mina nje sontweni ngifike angicabangi ngifike ngihlalele phansi nje ngiyibukele nje ngiyababuka nje bayangena bayabona nento zakho ziyakubuka once waseva endlini kaNkuluNkulu. Once waqala waseva faithfully uzoqala ubone lo big God othi unaye ubone kuvuleni iminyango kufika umuntu la akhulume athi ame la vela fakaza kubazana nje bangisuka nje la emsebenzini kufuna labantu abawu4 abazosebenza umpostoli ngishiya kuwena umpostoli angalala ebusuku ecabanga wena uthi ngizofaka ubani ngifaka ubani khona abantu abangacatshangwa nje noma ngavela umsebenzi wokuyoklina akacatshanga uyaziwa ukuthi akasebenzi. You are not available. Hey ngathi ngimikise kakhulu ngentshumayelo yami namhlanje ngathi nje ngixubile nje kumele yamanje ngomhla ka24 July kuyiwa kwi-empowerment eCaris Fountain ususho manje bathi hayi le nto vele kukhulunywa ngemfundo nje mina angiyilapho impilo yamanje ukuthi mina ngeke ngize ngiye lapho ilona langa lakho lokuthi uthole information usukume ngoba noma ungaya umuntu athi hayi uphostoli uzongishaya ngifuna nje bakhona saye kuveza nje ubuso uzoveza ubuso nento zakho uzoveza ubuso. We are going there to be empowered. Iba umuntu uzethi uyithatha ethiwa ume kancane wonke ama opportunities uyawabamba. Mina ngiyiphatha mina ngiyiphatha ngifuna ukwenza ugesi ngiyamasi khona ngimasi ufuna ukwenza amanzi khona ngimasi ufuna ukhanda amakhabethe ukhona ngimasi bese ngiyabuza unamalini hayi ngifuna nje hayi ngaba u700 mangifika kuyena ngithi ufuna ukucharge 900 lapha ya 200 owami ngiyasebenza anthi ungitshele into 700 lalela ufuna ukucharge 900 yomuntu wena uzothola 700 u200 rand owami. Ifee leyo yokuthi ngila consultation fee bangaka abantu wena sobahlanganise mangaka ama client owanikeza abantu uthi hayi ngiyarefer awutholi ngisho cent kune referral fee ekhona ngikulethela abantu yabo le sonto kunabantu abadayisa imoto la ngithi mamkhulu shintsha imoto sindala le muntu ungagibela ke ucomplain azafika ukuthi ayiseke into abantu ngixhumanise nomuntu bese yamtshela ngilethele iclient commission yami ngiyayifuna ungawuhola u10,000 a month uhlele ekhaya kodwa usebenza la ngiyakuyeka nje kwala ama smartphone eni nazi ukuthi kuyajolwa kuwona njengoba uJonas nje ngiyakuyeka kwama smartphone ngiyakuyeka. I have a big God. I see a miracle coming. This year is my year of abundance. Uhlele ekhaya ne smartphone. Kunezinto eziholwa kwi smartphone. Uthenga idatha lokujola, uthenga idatha leindaba, uthenga idatha lokuhleba, uthenga idatha lok screenshot and khulume ngabantu. I have a big God. Not big God uthi yes I'm big but kwenzakalani ngawo? So if you have you know labantu laba abaseBhayibhelini they began small. Bamkholwa uNkulunkulu wabo omkhulu. Let me assure you, you are in the right place la. This is a house of God. Ngiyangizwa basala? You are in the right place. Noma busivakashelile, you came to the right place. This place is a place of answers.
Lana ila uzothola khona iwarmth ongayitholanga kubaba wakho noma wakho. Lana ila uzothola khona iwarmth ongayitholanga emphakathini nasemndenini. Let me tell you something. Akazi uNkulunkulu aplace indlu ayibeka umuntu wakhe angam-asayinela abantu abazosizwa uyena. Njengoba ukulendlu le ungacabanga ukuthi njoba uvakashanga nobizwe uNkulunkulu la. Ungacabanga ukuthi uze kuyiJune 16 uze kuNkulunkulu and uNkulunkulu wakwenzela iappointment yanamhlanje yokuthi mayehlangana nawe namhlanje nithatha uhambo naye nihlangana kuleli thempeli. Many prayers abantu athe sefikile amfice ngasekho. Usephume wahamba nomngane wakhe ayefike naye ngiyabona into ngathi lo ngafika nje mina umpostoli nje uyaprofeta umpostoli akangiboni umpostoli akangiboni umpostoli vela ngeqe umpostoli yazi ngisethatha ngithi ngiphamisa kakhulu izandla ngithi ngifuna ngibone umpostoli avela angangiboni. When the time is right uvele wena uphume udecide ukuthi ngiyayeka sengiyahamba ngiyozama lapha esontweni kabani uthi phambana noNkulunkulu wakhe eminyango selethe impendulo phambane kanje. Uzohlala kanjani emshadweni ungekho faithful esontweni? Ngoba phela bahlala nomuntu oyedwa lapha ya every day. Ngiyabona wena ucanti njengoba eshutha obabamambulu nje kumnandi hlala eshutha uyaphoza yonke into lapha kwenziwa izinto ongayiboni kahle. Uthi kodwa ngenxa ye-commitment uyavuka ekuseni umuntu unjani ngiright sawulala kahle ngilale kahle uright hayibo ngithe ngiright bona ubona nginjani every day. Ngelinye ilanga uyibonile iskesha sidlalwa la honey I'm home. Ngelinye ilanga ngiyangena kubhakaza isicapha thawu honey athi emsebenzini benzi ngakho sikhuluma sangiwa ama steps sayikaba uthi uyanyuka ehle uthi uyahlayita nengroom uthi pressure u161 athi ngisabuka indaba athi uyayibuka uthi uyaqeda uthi athi ubuka indaba phinda buka ifoni. Njoba ungekho faithful esontweni la kumnandi kangaka khona uzokwenza njani mawufika emshadweni njoba umthanda kangaka umshado? Usuhleli nalomuntu nibukane ekseni meke waqashe ebusuku akuvusa akutshela yazi ngiyacabanga ngiyabala la ngibala ukuthi unobuthongo wena unobuthongo uphethe ubuthongo akuvuse athi vuka siyabala. Yabona manje amazambane azophela ngibone ngathi inyanga nje obiphela nje asizukuba right khona isikhathi sokuphela kwemali wena esontweni. You are not faithful in church, you are not faithful in serving. Munge wangaba namali nje bese ngeke ngize ngiyisontweni bazongibotha nginikele. Uyazi ukuthi lapha emshadweni iyahlala imali ingabi bikho kodwa ufuthi I love you athi I love you too imali ingekho. Njoba uthanda kangaka nje umshado wena uhluleka ukushada noJesu. uJesu ekubiza ngolesine nangesonto awukho ngolesine. Uhlala kanjani nendoda every day? Uhlala noJesu nje ngo6 to 8 athi asihlangane ndawonye awukho. Shouthi wena uyophuma uyishiye. Iyouth iyahlangana every Friday la wena awukho kodwa ufuna ama benefits alezi zinto ezitholwa la. You are not faithful. Ake anguyeke kumshado ngoba nithi shuthi into ejulile etoho emsebenzini nje kungenwa ngo7 emsebenzini. Mungezi uya report la uyasha la sibona ngo9 ukuthi ngo11 usho ngo11 hayi angizi transport kanjani transport lokho it should when transport uyimele ngo10 ngoba ukuba uyimele ngo7 ngabe ufike ngo9 esontweni. Worship team uyafika la hawu sicela ucule alto kuyadungisa lapha phambili awazi uyayiphamisa izandla bazalwane. Yabona into yokukhonza once wayithatha serious God will take you serious. God will take you serious. Angazi ngikhulumela nile kodwa la useva khona seva ngamandla akho onke. Fanele wazi ukuthi mawungeke esontweni shuthi izithomba zikho. Fanele wazi mawungeke esontweni shuthi abantu bakaNkuluNkulu akekho baasharishayo. Wenze kube sengathi wena wedwa iasha. Wazi kodwa ukuthi asimile ngawe. Yabona khona le tendency efikile kulabantu abasha bamavutist. Oh my daughter laba no my son abafuna abavuthayo. Listen, serve with your whole heart. Khona lokhu serve khona kuthiwa kwenzani wena silima.
usathi uyaserve kathi hey wena ungasosangana wena awuthiwa imali hamba uyoma lapha emuva ungadikili thatha leso smile leso uhambe naso ufike lapho uthi ingisiza inkosi ngicela ukuserve kahle ngenze kahle because you may never know ukuthi leyo nto isetshenziswa ukuzotest ukuthi usu ready yini to receive whatever that you prayed for. Attitude is very important. Ngingamnika umama uSibiya u5,000 ngikiyeke wena. Ngimnikela ukuthi ube neattitude. Yakhulumeka. When you come to church awuzile kumuntu uze uNkulunkulu angithi awuzile kumuntu uzomfica uNkulunkulu. Uzomfica yini? uNkulunkulu uzofica bona abantu. So iyeke le mentality etangizile bantu zolimala ngoba uzofica abantu abaze uNkulunkulu njengawe ngoba njoba wena uyeke uNkulunkulu futhi kuyayeka kuyayiwa ngeke ufike ube wedwa usonde wedwa khona abantu laba bazokuhlinela uthi ungena bekuhlinela awuzile kubona kodwa uzobafica. So akufanele ke sithiwe sesibamba meeting ngawe ethi kusama ngasasave wena mina Nkosi yami ngidisappoint obani bengithi yabona isontweni la isontweni kuyahletsha la isontweni njoba uphila nje ikhonto nami engiyibona ukuthi hayi kodwa nayeke. So usungakhutshwa yileyo nto wena usungakhutshwa yileyo nto wena ngoba njengoba siyikhuluma la uzoya khona njengoba siyibona la yabona njengoba siyibona la lapha ya abakwazi thina sesibona seze sayijwayela mawufika lapho uzobe uwedwa ufika naye bonke bathi bathuswa yini salisuhlala nathi la thina sesijwayela now usuyazi sikhuluma ngayo ayithi uyazi now sikhuluma ngayo. So why are you going to start new people abazoke thina vele usuyazi mawuqhamuka siyakujaja nje uyazi amajaji akho so usuyoqala amajaji amasha so ngoba thina la ayithina la uyazi ukuthi sithi wena useless kusho thina ngithi sithi wena unjani useless mawufika lapha ngeke baze bathi useless bazosho into ezokwenza uquleke hlala nathi la ubusebenze lobu useless bakho ukuze kuphinde kusho thina sithi wafika ungenje wena la kusho ngoba uzohamba ujoin uhamba usala hlalo wonke amasonto uya welcome every Sunday sicela abaqala ufike membership form uyayisayina uyayigcwalisa. Young people, you must be committed in church. Ukube lento bakhona umama bengizosho ukuthi ungayisonteni ushiya ingane zakhe ekhaya. Njoba la umuntu omusha unengane ingane yakhe ayifunda ukukholwa ukuze ingayenzi lento yokuthola ingane isencane njengoba wenza. So fike siyitshele thina la. Amen. So when you are yabona guys ngicela ukuyikhuluma nje njengomuntu omusha kumele uzimisele njengomuntu omusha zimisele ukuthi you have a big God akusho ukuthi yazi ukuthi you have a big God akusho ukuthi khona ama miracles afuna ube committed khona ama miracles afuna ube njani committed. uNkulunkulu uyakwazi bacupha abantu mamambulo athi njoba kungenwa ngo9 esontweni kuphunywa ngo1 ngoba phela siyiyoni sibe siphume nango3 akulutho athi uNkulunkulu ngifuna ukufike ngihlale lapha ya ngilinde uNonjabulo ngizomlinda 6 years on the 7th year ngizomsakaza ngama blessings akhokhela from the first year ehleli nami until the 6th year ufike u6th year ngoJune give up uNonjabulo abuye usezoqala phansi. So yabona into yakhe kuba khona esontweni uphinde ungabibikho you are delaying blessings. Yabona namhlanje basiba ngaka nje Friday khona bazobe ngekho hawu mina ngaya ngolesibili lento yabo lento nje ukuhamba nama youth what you may never know when la kwachiwa like us khonza ngaka lesine lehlanu leyouth bese kuba uSunday uhlula 3 days or no 2 hours 2 hours and 4 hours. How many hours a week?
8 hours a week. Should usuku olulodwa lo muntu osemsebenzini. But awufani nomuntu osuke emsebenzini kutholwa i-wage, salary, la you receive blessings. What is a blessing? Ngangikhona umpostoli ekhuluma la kwi-deliverance class. What is a blessing? Empowerment to prosper. So you come here every Sunday to be empowered. You come here every Thursday to be empowered. You come here every Friday to be empowered. Awucabanga uma ungaba faithful ukuthi ungafika nempilo. Uyeke mama no aunt sebezoshona bonke labo khona thina manje. Uyeke labo bantu sontela ogogo no aunt cha. Imost yabo sebephila emseni. You are young. You are young. Uthokoza, wena uthokoza njengoba ulova ngesonto uthokozaphi? Uthokoza. Usenza sibe nama questions. Uthi kushuthi wena ukuthokoza kwakhe akukho la endlini kaNkulunkulu. Uyazenzisa la. Sucike kwamanje mangishumayela sucikekile ibrayi iyaphela inyama like brayi ebish. Buzophuma la uye ebish. Manje umfundisi naye ke akasaqedi ke umfundisi yabona libele sitshela ngezinto ngoba into ekuyisa phambili awuyifuni. Ekubuyisela emuva yona ekwenza ube ayinginiborile ke namhlanje futhi ngenze ngamabomu. Yabo be root be hlala njengazuthi nje nomposa ngakubingelela nobe ngangakubingelela angithi wena vela uzile kumuntu la kusho wena uthi angizile fike kuba wena futhi mina nje ngathi bani ngathi nje lapha ngicula nawe ngathi abangifuni mina ngibona nje abangibingeli kwasho wena wathi awuzile kumuntu uzofuna umuntu futhi angivale ngalamazwi athi you know when you are young you are privileged. You still have opportunities. Kukhona into esangenzeka ikusasa lakho awukafiki kulona. Usendleleni yakulona. Ungamoshi manje. Because momosha manje you will suffer consequences in the future. Rather uyiphathe kahle manje ukuze udla amafruit okuyiphatha kahle kwi future. Lento ihamba kanje. Ithi mawuyichaphaza manje ngeke ubone manje ngoba usayichaphaza. Mawusufika la fana urest khona. Ila ama consequences ukuthi wena amandla akho wawamosha. So ungavumi bekhona izinto ezizokwenza uchaphazeke manje. Rather manje focus manje ukuze uzodla ama fruits okufocusa in the future. Mawungenayo ingane mntanami musu kuyokwenza into eyenza ingane. Angithi unayo uyayazi itholakala kanjani ngithi musa ukuyokwenza into eyenza ingane ngoba njoba uyoyenza uzoyithola ingane. Mawusuyitholile izoba umthwalo wakho ukwenza usukuyekile. Hayi ukuthi phela mhlawumbe nanitshela iqiniso ingane mawuyenza hayi ukuthi ithatha 20 years lokhu wenzile cha wenza manje ihlale manje. Ngokuphazima kwathi ngesikhathi uyisola wena isihleli yona nayo ayisoli bese hayi ngoba uyayisola ayangibuyele emuva cha uthi uyisola nje yona isihleli sikhona. Sekumele usafarishe ama consequences ukuthi uyilandile isila ingane. Vele ufike esontweni uthi uyafika esontweni kusuma ubrother lathi nginsizwa mase ngishada ngimfuna umuntu osifazane onengane ulimale. Waphuma la endlini wena wayolanda ingane. Kusuma intombazana lethi noma ubrother nganemali noma kanjani maye nengane ngiyamnyanya. Ubrother unengane eziwu3 urejectwa njalo mawuthi uyofaka irequest usafarisha ama consequences zento ongayibamba nje kuyona. Wangayibamba nje kuyona nje. Njoba intombi yakho ufaka iweave yakho kamnandi ujona nosikhotheni ohlale emjondolo. Ushiya double bed yakho kini. Uyakumengenisa kini uma wakhe efanele emsebenzini ukuze akunyonyobisa wena kufaki. Why uzehlisa kangaka?
ekseni ngo5 kubanda afana kuvusa akukhiphe ngoba kufanele ubone wona into yokufihla nje engafanele ibone uyinsizwa yakwenu nje ushaya ama kickboboza uright uyaswenka umnandi ujola nomama abadala ngoba uthi udla imali uyithela ngesigcwagcwa ngenxa ye soft life khona into singazenzi la soft life or no soft life as long as I have Jesus khona izinto ezidonswa uJesu uzuthi ngoba Nkosi yami kuba nemoto bangidrive imoto yakhe ama consequences alapho niyakheka kodwa niyakheka khona izinto ongazenzi nje noma bezenza abangani bakho ukuthi mina angizukwenza ukuthi mina ayingaze nganibhora ke namhlanje nginibhora futhi ngempela ngoba when you are building a church for today and tomorrow fanele wakha abantu abasober la engqondweni wakha abantu abanjani abasober la engqondweni njengoba bathiwa abahambe khona bakhala inyembezi bakhala inyembezi ezimathonsi bakhala ukuthi sizosala senze njani nalezi esinazo la as a young person grab all opportunities ungathi ngafundela uba uthisha ngeke ngikwazi kuba iphoyisa wafundela uba uthisha umsebenzi wothisha akawutholi kuya apply amaphoyisa apply uma uqashwa emaphoyiseni ubeke eceleni uba uthisha uqashwe emaphoyiseni mawuthanda uqhubeka uapply uzowuthola lento yakhe ukuhlala ekhaya uthi ngilinde umsebenzi wami walento engayifundela unto you. Thank you for your time. Simeni ngenyawo zethu. Let's spam izandla zethu. Can we hold our hands? Namhlanje hold isandla sikamakhelwane wakho. I want to pray kuNkulunkulu walendlu, uNkulunkulu kaMpostoli. Ukuthi angabi khona umuntu omusha okulendlu ekuzothiwa uhlulwe impilo. Ekuzothiwa impilo yakhe imile into zakhe azenzeki akaphumeleli. Some of us here have been underestimated for isikhathi eside. Ngizothi namhlanje a lion that is within you must rise. A lioness that is within you must rise. Ubone ukusebenza kaNkulunkulu ngempilo yakho. You can change the situation yakho neyakini only if you can focus. Cela sivala amehlo ethu. Abangubani ofa